Thina besicama khona namasisa lesithathu. Yazi yabuhlungu into yakho Nkosi. Mkhulu ngicela ungibheka. Ngicela ungibheka nasephusheni ngiyale njengalokhu kusenza sashaya abadlali kungami inhlambi yezinja zibuye zinolami bese uyazetha amagama akhona. Mkhulu uphenduka ungibuka ungashalazi kumnyama dlozi ikhanyisa. Mina ngazi wena mkhulu. Ngazi wena mkhulu wangozi ukunsiza wathi angishaya abafana. Awubuke sesesimini igeja phezu kwakontanga. Bengafisa usaphila ubone sengaba yindoda. Kodwa ungadumali ikhefu sezandleni ey'fudumele wakho umuzi. Umhlaba nokufa kunomona wangiphuca wena ngalindele. Bathi indoda ayikhali lokhu buhlungu kusho wena. Lalo ungabona nakho nihleli ney'ngilosi. Ujikeleze usiqalaze khihla noma ugobani. Uzolala ngenxa yebinhlungu ayikhokheli indoda iyaqina. Kungenani ngithi phumula makhosi. Majikijela jika bawukhalele. Mzila kawulonda wehlula abazingeli. Sitshe sidela amasi nenyama kanye namakhosi namakhosazana. Mawona ufuthi ugcwele ukuphilaphila ngenxa yokuthanda inyama. Ubende embathwa yizizwe zonke. Kwakuzuma ukukwadonsa ngokhalo nawe wavuma. Lala kahle khehla, lala ntshebe emhlophe ngokuhamba kweminyaka. Sitsha, ukhula makhulu imbongi igazi elishothile.